Sanibonani eMpuma Kapa TV. Sanibonani. La ifinyelela khona ku DStv channel 260. uDr Mkhulu lo umbelambelana sikhove salamba sadla mehlaso eKZN all over the world. Isikhove salamba sadla mehlaso umhlaba wonke ugobela wezinyanga zonke ezikhona eAfrika. Nangu somaqhuzu wazo umthakatho omkhulu owaziwayo. Babukeli beMpuma Kapa TV, namhla ngifuna sikhulume ngesihloko nje esijule kakhulu, esibaluleke kakhulu kwinqubo ethi ndihawukele thonga lami, ndihawukele zinyanywa, ngihawukele madlozi wami. Namhla sikhuluma ngesihloko esithi umuntu olama iThuna. Uma sikhuluma ngomuntu olama iThuna, suke sikhuluma ngomuntu olama umuntu owashona noma olama ifirstborn eyadlula emhlabeni. Kunesikrithi ekhona lapho-ke. Wena olama ifirstborn ubona into zakho nje azilungi, kunento ezingahambi kahle, ubathe wenza lokhu, kunento zakhe ezingalungi kahle, uzokwenza into ibelula ufonele uDr Mkhulu, ngoba leyo imfihlo yami leyo ejule kakhulu, ukuze ngikulungisele into zakho zikhanye, zikukhanyele. Njengoba wena ulama umuntu ongasekho emhlabeni, lo muntu ongasekho emhlabeni ukhona, uyaphila. Le nhlanhla yakhe kumele ibuye kuwe njengomuntu olama yena. Njengoba sivele inamba zami kwi-screen, wena okufuna ufonele mina, sihlale phansi ngikuchazela ukuthi uma ngabe ulama iThuna noma ulama umuntu owadlula emhlabeni, ukuze le nhlanhla yakhe ibuye back lapha kuwe, njengoba vela ngasekho emhlabeni, samngcwaba phela ngasekho emhlabeni, ibuye back nenhlanhla izosebenzela wona into zakho zikhanye. Noma kanjani ufonele uDr Mkhulu uze kimi sihlale phansi ngikunikeze yonke le secret, bakubone uphakama, babone into zakho zikuhambela kahle. Lento ifana nani babukeli beMpuma Kapa TV? Ifana nabantu abazalwe baba babili, laba sibabiza sithi amawele noma laba sibabiza sithi ama-twin. Uma nizalwe naba babili kwasweleka oyedwa, wena ophilayo usengcupheni ngoba lo uyadinga ukukulanda ayohlala nawe lapha asuka khona. And uma ubona into zakho zingaphumeleli, kufanele wazi ukuthi kungoba umlahlile lo owazalwa naye, njengoba ningama-twin. Uma ngabe ningama-twin kumele umenze yonke into osukuyenza wena. Uma ngabe beningabafana noyi-2, ihamba izifike ekuthenini ushade wena ophilayo, uthatha umfazi, kube sekubuya futhi esinye sesithombe sokuthi kumele uthathe umfazi wesibili. Lo mfazi lo suke kumfazi kamfowenu, kepha-ke akakwazi ukuphuma ngaphandle. Konke akwenzayo ukwenza la ekhaya njengoba umthathile wena, kodwa umthatha through egameni lomfowenu ukuthi wena ungumfazi kaJabulani, ungumfazi womfowethu. Kepha-ke okuningi nokuningi siyokusevisa khona la ekhaya. Babukeli beMpuma Kapa TV, lento engikhuluma ngayo ibaluleke kakhulu ngoba abantu abaningi abayinaki ukuthi uma ulama iThuna into zakho ziyavaleleka. Uyakuvala yena ngokukamoya. Uma ungamkhumbuli futhi uzokuvala ngokukamoya, kuyenzeka abazali bamzale bathi ngoba nako sowadlula emhlabeni abasamnaki, banake wena ophilayo. Uzovala wena omlamayo, akavala abazali bakho. Ele wena ube somkhumbula, umenzele yonke into lena uDr Mkhulu azokutshela yona ukuthi yenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Ngibe sengikunika nale nduku yami ke encane, ulanda yena umfowenu abuye eze emgazini lakho azosebenzela wena, into zakho zikuhambele kahle. Uma kwenzeka kuyintombazane kube ukuthi uyi-second born ulama intombazane, nalapho futhi sikhona isikhathi lapho uhamba khona ugcine usumshadisa lo dade wenu, la uhamba khona ugcine usumshadisa. Yimina ngizokutshela ukuthi umshadisa nobani. Uma kumele umshadisa nayiphi ingane khona la eJaldini. Leyo ngane izalwa imuphi umuntu, izalwa umuntu kanjani la eJaldini. Le ngane umshadisa nodade wenu. Uma ngabe ukuthi ulama ifirstborn yaba yintombazana. Konke lokho-ke isikrithi engiyiphethe leyo, engiyiphathela ukuthi nginikeze wena mbukeli weMpuma Kapa TV, wena olama iThuna. Babukeli beMpuma Kapa TV, uDr Mkhulu lo kwinqubo ethi ngihawukele thonga lami. Namhla sikhuluma ngomuntu olama iThuna. Babukeli beMpuma Kapa, kuyenzeka ulame iThuna ungazi. Awazi wena ukuthi ulama iThuna.
Nomama okuzalayo akazi ukuthi leli gazi lalichitheka ngemlenze kwakuchitheka isisu. Leli gazi lalichitheka umama akazange walithathela enhloko, akacinganga ukuba unyana wakhe lo owayephuma. Kuyenzeka azibone umuntu wesifazane kuchitheka igazi isikhathi eside acabanga ukuthi nje kungenzeka nje into nje something wrong infection, kanti cha kuphuma isisu. So uzobona wena izinto zingakuhambeli kahle umuthi uyalandela uthole ukuthi kunengane oyilamayo eyadlula emhlabeni nomama akazange wabona. Konke lokhu Dr. Mkhulu uphethe imfihlo yakhe. Mina ngiyazilanda lezi zinto, ngijubalaza amazwe ngamazwe, ngizilande ngibuye ne-information la, ngoba le information ibalulekile ukuba uma ngibuya nayo ngiyisherele abantu bakwaNguni, nginikeze abantu bendlu yakithi emnyama, ngoba thina asibhiliveli phela endlwini yabantu abamhlophe, siyindlu emnyama. Noma ungaba yiluphi uhlobo lomuntu omnyama, kepha uma umnyama njengebala ufuna wazi ukuthi uyisizwe sakwaNguni, uyisizwe esibhilivela emasikweni, unesiko lakho njengoba uphila lapho. Ngiphethe le mfihlo ke njengamanje, imfihlo ekhona imfihlo engiyilanda emazweni nami, engiyilandele wena, ngaphinda ngafundiswa ngapheka ngayo ukuthi umlungisela kanjani umuntu olama iThuna into zakhe zingalungi. Akuduri nakakhulu, ilwana nje ezimbalwa oyithengayo, uhamba ulungisa lento ubone into zakho zikulungela. Akakuvali umuntu oze emva kwakho, uvalwa umuntu omlamayo. Uma ngabe kuukuthi kunomuntu okulamayo uyena odlulile emhlabeni, akakuvali lo muntu, kodwa naye siyamhlambulula kunezinto esimenzela zona. Ake ngenze isibonelo. Ngalesikhathi kuchitheka igazi kwavela ukuthi isisu esiphumayo, yini ungabe usawugcina umthetho, kodwa umuntu mangabe ashonile niyakhala nenza umsebenzi wakhe, kube khona usuku nithi namuhla nenza umsebenzi wakhe, nenza umsebenzi kabani owadlula emhlabeni. Uma kodwa kwakuchitheka igazi, uma ngabe wayebleeda lowo muntu loyo, anikunaki lokho-ke. Kanti kubalulekile suke kuwumuntu loyo muntu loyo uya-exista emadlozini akulelo khaya, uya-exista emadlozini akuleso sibongo. Babukeli beMpuma Kapa TV, ngifuna ukuvula abantu amehlo, ngivula abantu ingqondo. Thina singabantu bakwaNguni, siyindlu emnyama, kunezinto okumele sizazi nezinto okumele sikholelwe kuzo. Lolu lwazi nami ngilulanda emazweni ngamazwe, ngilulanda kubantu abajule kakhulu. Ngikhulume ngayo le ndaba yokuthwala. Le ndaba yokuthwala la sokunabantu abaningi abakhuluma ngoDr. Mkhulu ukuthi uthwele. Mina yikho into engangiyithwalela ngaphandle kokuthi ngibe nemali. Ngangithwalela ukuthi ngibe nemali. Okungijabulisayo, angifanani nale ndoda okuthiwa yanikela ngendodana yayo izelwe iyodwa vo. Anginikelanga ngengane yami mina, ngoba leyo ndoda leyo engikhuluma ngayo okuthiwa yanikela ngendodana yayo izelwe iyodwa vo, kwakumhlatshelo loyo, wayenikezwa amandla. Kodwa wena ngalokuthi awukwazi ukubuza umfundisi wakho ukuthi wayenikela ngendodana yakhe kwakwenze njani, yini lena owayezoyibenefita yena, owayezoyizuza ngalesikhathi anikela ngendodana yakhe. Wena mbukeli weMpuma Kapa, njengoba uphila, unganikela yini ngonyanakho eyedwa vo? Unganikela ngayo? Angeke uzukwenze lokho. Le ndoda le yakwaJuda le eyanikela ngendodana yayo izelwe iyodwa vo, kwakumhlatshelo, kwakungamandla lawo, wayethwele. Babukeli beMpuma Kapa, nangu Abrahama, indoda eyenza izimangaliso zenzeke, indoda eyayifika emfuleni amanzi ame ngapha nangapha idabule phakathi, wayethwele, kwakungamandla lawo. Nangesisuka nomfana wakhe ayoshona entabeni, indodana iyabuza, uphi umnikelo? Kanti umnikelo uyena kuhanjwa naye nje uyokwenziwa umhlatshelo. Kepha uma ufika entabeni kwaba khona izwi elafike lakhuluma lathi, no manene, ningamlibazi, ningakwenzi lokho. Kwase kukhona ini lapho, kwase kunemvu lapho. Noma ngabe mbukeli weMpuma Kapa TV uyahamba uyothwala, uya kumuntu afika axhele igusha, axhele imbuzi, lo muntu lo uyakuthwalisa. Imvu into yokuthwala, isilwane esokuthwala, umcebo wakho uyosheshe ushabalale. Akuvumelekile umuntu mekuthwalisa ngegazi. Hlukana nalento eniyibona lapha ko-Abrahama ukuthi wakwenzakalani. Le mvu wayethwala ngayo, wathwala kwagcine kusinda ubani? Umfana wakhe, unyana wakhe. Wagcina esinda,
wayethwele. Babukeli bamakapa asenivula amehlo ukuthi ukuthwala bekuvele kukhona. Nibhizi nifunda incwadi eningayazi, nifunda incwadi kaJuda, nifunda incwadi kaJuda ebhalwe ngabantu abamhlophe engabhalwanga yithina, niye kumlando wakini. Le ndoda ngiyinyanya kabi futhi nale ndoda ngoba yayinikela ngendodana yayizalo yodwa vo. Wayazi ukuthi uzobenefita ini, iyiphi le ngubo azoyembatha enamandla. Ikhona lento eyayingena egazini kuyena. That why wakwazi ukuba namandla. That why wayekwazi ukusukumisa abantu ngoba wayenamandla. Ngeke umsukumisa umuntu kwi-wheelchair ungathwalanga ungenawo amandla. Le ndoda yanikela ngendodana yayo izelwe iyodwa vo, yiko yakwazi ukusukumisa umuntu ahleli kwi-wheelchair. That why omunye wesifazane wathinta umphetho wengubo yale ndoda, kwaphela konke lokopha owayesehambe nako iminyaka eyishumi, angazi eyishumi nenyanganyana. Amandla lawo owayewathwele, amandla lawo owayethwele ngawo. Ubufakazi balokho mbukelo eMpuma Kapa TV. La uhlala khona elalini yangakini njengoba ungibukile kunabantu abatyebile abanemali. But lo muntu unxiba isudu eyi-1, unxiba ibhantshi eli-1, akagezi lo muntu. But lo muntu niyamazi ukuthi unemali. Lo muntu unako konke, unezibhasi, unezitekiso, unako konke amabhutshari, yonke into ongayicabangela emhlabeni, unemali, but unxiba isudu eyi-1. And umuntu uyambona ukuthi lo muntu akagezi lo. Noma udlula ngakuye nje, uyamuzwa nje nephunga lakho ukuthi akulona iphunga lama-roll on le. Mbukelo eMpuma Kapa TV, uma uthwele uba na something ezoba segazini ozobhilivela kuyo. Le mpahla asuka inxibile ungamboni ngathi uhluphekile, uma engalahla le mpahla khona izinto zakhe eziyophambana, khona into zakhe ezingezuhamba ngendlela. Wakwambona uDr. Mkhulu afaka isudu noma uyongithola ngifaka ijazi sonke isikhathi. Ngeke ungibone ngifaka isudu kancane, uyongibona ngifaka isudu uma ngemshadweni noma ngibiziwe, vela ngibizwa ke vela angiyi ngoba mangibiziwe kunezinto efike zonakala khona le. Ungambona umuntu uma enxiba isudu eyi-1 ucabanga ukuthi uyagula ekhanda lakhe, uyazi ukuthi uma engakhipha le sudu emzimbeni wakhe khona izinto eziyophambana. Le mpahla le wasayina ukuba uzawunxiba le mpahla le. Angeke umsukumise umuntu kwi-wheelchair ungathwalanga. Le nto iyafakwa ibe segazini, ibe semzimbeni kuwena. Ngiqonda ukusho ukuthi nansi ke le ndoda ekuthiwa yanikela ngendodana yayo ikwazile ukusukumisa abantu basukume ezitulweni, basukume kuma-wheelchair babehleli kuwona, basukume phansi lapha behleli khona bangakwazi ukuhamba, kodwa bakwazi ukuhamba ngalesikhathi ibasukumisile le ndoda. Kusho ukuthi amandla lawo ayekhona. Ukuthwala ke bekuvele kukhona emandulo, kukhona naseBhayibhelini. Bonke labantu esikhuluma ngabo abakwaJuda abagcwele lapha eBhayibhelini bebavele bathwele. Ubufakazi balokho nangu uSamson. uSamson bekanamandla anzima kabi. uSamson amaFilisti besamhlulile. uSamson besazama ngawo wonke amandla amaFilisti amfuna phansi phezulu, awakwazanga umthola. Kodwa kwathi ngelinye lamalanga abanjwe ngezandla ezintofontofo, lapho watshela khona umfazi wakhe ukuthi amandla akhe asezinwelweni. Ngiphinde ngibuyele kwindoda etyebile oyaziyo wena, engakami ngisho ekhanda, izinwele thola ziphothekile, akagezi lo muntu inwele zimhlophe semdala, but unemali, uyasatshwa elalini yangakini. Ucabanga ukuthi kuyadlalwa wena? Akudlalwa lapho. uSamson wayiyekela ezonwele ngoba kwakuyimfihlo yakhe. Ukuthwala bekuvele kukhona emandulo naseBhayibhelini la abantu esibafundayo. Iproblem ngilokuthi awukhona ukubuza umfundisi wakhe iqiniso. Uma esekhulumile isuke sekakhulumile, awubusaba nayo access yokumlandela umbuzo ukuthi lezi inwele zikaSamsoni azasuswe lezi inwele uSamsoni, umfazi wakhe aze enze iplan yokuthi kusuke lezi inwele, i-information ibe sehamba ifika kumaFilisti. Athi uma efika amaFilisti amkhona uSamson ukumnqoba nokumbamba azenzele kuyena, ngoba phela uSamson wayewahlula amaFilisti, kodwa ngalesikhathi inwele zingasekho kuyena akwazi ukumbamba amaFilisti. uSamson wayethwele ngezinwele zakhe, ambamba amaFilisti, amenza yonke into angamenza yona, amthatha yomkhunga, ambophela egxotsheni, ambophela ezindongeni ezithile, bamshiya phila bangambulalanga. Zakhula izinwele, uma zikhula izinwele, ngoba lento yayikuSamson emzimbeni, wayethwele phela. Zakhula izinwele, uma zikhula izinwele, uma enyakaza uSamson kwadilika izindonga,
yaqala phansi leyo nto yasuka lapho. uSamson wayethwele bonke labantu esikhuluma ngabo eBhayibhelini, bonke labantu enifundiswa ngabo imihla ngemihla bebanamandla bebathwele. Thwala ke nawe lando kwakho kuzokusiza kukusebenzele. Ungalandeli iBhayibheli, ungalandeli into oyibona kahle ukuthi akuyona yethu, iBhayibheli lebelungu. That's why iBhayibhelini singekho isibongo somuntu omnyama. That's why iBhayibhelini kungekho umuntu omnyama. eBhayibhelini umuntu omnyama wathathwa wenziwa uSathane. Into emnyama eBhayibhelini ngilentembo okuthiwa uSathane. uSathane wabeka kabi kanti uyena uSathane orich. Uyena futhi onamandla okwenza zonke izinto. Kepha wabeka kabi kwathathwa laba babeka kahle. iBhayibheli kulona lethu into yebelungu. Thina abantu bakwaNguni asikholelwe entweni yakithi bantu abamnyama. Ningacabanga ukuthi siphumelela nje sicebe nje sinjena nje sigibela imoto siyifuna ucabanga ukuthi ngifunda iBhayibheli. Ngalifunda nami ngalibona ukuthi liyangidukisa. That why namhla ngikwazi ukuvula abantu ukuthi hey lalela asewuvula amehlo lento oyifunda lapha uyazi ayinawo umlando wakini, ayinawo umlando wakwaNguni, ayinawo umlando wendlu yabantu abamnyama. Inomlando abantu abamhlophe. Waye sithombeni eBhayibhelini kungabi khona ngisho noyedwa umuntu omnyama. Bonke abantu abakhona lapha abamhlophe banenwele eshaya emuva la. iBhayibheli labhalwe belungu ukuthi lizosebenza lizoshaya thina ngestrategy. Nathi ke abantu abamnyama silandela lona sicabanga ukuthi ilona esizolisebenza. Mina ngaphuma nje kulo lapha engabona khona impumelelo. Ilapha engabona khona into zami zihamba kahle. Ngoba alishiya phansi ngaphuma khona ngalandela lamasiko okwakumele ngiwalandele. Babukeli beMpumakapa TV, kunabantu abaningi labahlale bekhuluma uDr Mkhulu wathwala. Vele ngathwala lokho angufihli. Into yami ngakulandela kona ukuthi kungisiza kungisebenzele. And kuyasebenza ngifuna ukukhohlisa ayikho ibhizinisi engivula ingahambi. Ayikho engivula ingahambi. Noma ngaginqika amalolo abantu ngapha nangapha mina wami amalolo wasozawe. Akukho kwami ukuzowe yami truck ngeke iwe la emgwaqeni. Ngeke iwe. Ngeke iwe yami truck angeke iziqaliwe iwe. Iwiswa yini ibigadiwe. Kunabantu abayigadile. Ukuthwala kukhona kuyinto ekhona nabo Samson bebathelo naye uJesu lo mfana okuthiwa wanikela ngendodana yakhe wayethwele naye anginamsebenzi naye ukuthi uyamthanda wena unjani anginamsebenzi ukusalayo angeke uzumbona aza kunika ngisho ukudla. Uma ulambile uzofona la mina ngijunjela Dr Mkhulu awungisize kuyabheda la kuphela tu. Why ungafoneli yena? Babukeli beMpumakapa TV kuyi channel 260. Uma ngabe kukhona umuntu ona lenkinga le engikhuluma ngayo njengamanje. Uma kunomuntu okhona olama iThuna noma olama umuntu adlule emhlabeni. Akeze kimi ngimlungisele. Buya kimi ngilungisele into zakho zikhanye, zihambe kahle, uzibone uphumelele. Uma kukhona ke futhi umuntu othi Dr Mkhulu, mina sengizijubile, ngifuna ukuthwala. Angikuthwalisi mina ngegazi. Angikunikelisi ngendodana yakho njengalomfana lokuthiwa uJesu wanikela ngendodana yakhe. Angikunikelisi mina ngendodana yakho. Awunikeli ngonako lana. Akuhlatshwa la ekhaya. Kune secret yami njengokukhombisa yona ukuthi thatha lokhu nalokhu. Buya kimi ngikunike lokhu nalokhu uhambe wenze lokhu ubone ukuthi kuzokwenzakalana ekuhambeni kwaleso sikhathi. Angeke yini uphakame ubone into zakho zikhambela kahle. Mina ngiyathwalisa mina. Angufihli lokho. Angufihli uma ufuna ukuzokubona futhi ekhaya lami ungasuka la ukhona uthatha iflight noma uthatha imoto uzobona ukuthi yini le engithwalisa ngayo isebenza kanjani. Ukahleka ngoba kuyakhuluma isiZulu. Ngakutraina ukuthi ukwazi ukukhuluma isiZulu, ukwazi ukukhuluma isiXhosa, ukwazi ukukhuluma isiShangane, ukwazi ukukhuluma isiPutukezi. Ama language awu4 okuwakhulumayo lokho. Kuyasebenza kakhulu. Uma kukuthi nawe unesibindi mbukelo weMpumakapa so uzijubile Dr Mkhulu ngifuna ukuthwala, ngifuna ukuba nemali. Fonela nazo namba evela ku screen. Uze kimi. Ungakhohliswa abantu abazothi faka imali. Bathi faka imali nanka ama account. uDr Mkhulu akakwenzi lokho. Uza kimi wena ekhaya sihlale phansi ngikwakhele yonke lento oyifunayo uyibone ngamehlo ukuthi isebenza kanjani. Unenhlanhla ke wena ozongifonela ngoba lento sengiyakha same time la ekhaya. Uphuma lapho uhleka wedwa.
Uphuma uhleka wedwa, uphuma isikhwama sakho otsaphansi, into zakho zikhambela kahle. Ngayithola lento, ngayilandela kona ukuthi isebenza labantu. Angikho ke selfish. Ngiyakwazi lokufundisa umuntu ofuna ukuthi ayifundele lento ngoba angithwasanga phela mina ngafundiswa. Uma ufuna ukuyifunda nje uza kimi ube nezinsuku ezimbalwa engizokunika zona uyifunde lento ukuthi isebenza kanjani. Uhambe nawe uyokwenzela abantu bangakini. Nazi inamba zami zivula ku screen. Uma ngabe kukhona umuntu othi Dr. Mkhulu ngifuna ukuthwala, Dr. Mkhulu ngifuna ungifundise lento le, isikhathi sami singakashayi, sesizoshaya isikhathi. Sizoshaya isikhathi. I-contract engayithatha mina ngathatha i-contract. Bangcono kabantu esebafika kumina ngoba bona abana contract. Sengiyabenzela nje same time umuntu aphuma right, akuna contract. Imina engathatha i-contract engiyaziyo ukuthi ngoba unyaka ka-2023 lo kuzokwenzakalani kulo nyaka lo. Yimi engaziyo. Futhi akungizwisa ubuhlungu nani ningangidabukeli njengoba nizwa ukuthi ngithi isikhathi sami sesiyasondela. Sesiyasondela isikhathi. Uma ngabe ufuna ukubuya uze kimi sihlale phansi ngikuthiche ngahambi nale mfihlo. Imfihlo emhlabeni uma ngabe unemfihlo eserious enceda abantu ungahambi nayo. Musu kuba nomona, buya kubantu ubakhombisa abantu. Lokhu kwenzeke kanje. Akukhethe ibala ke, hayi ukuthi kufuna amadoda kuphela. Ungumuntu wesifazane, ungubaba, ungumfana, uyeza kimi ngikufundise. Le mfihlo le ngifuna isale until nawe uze uyindlulisele kwabanye. Ulwazi siyanikezana ngolwazi, siyasherelana isecret. Siyasondela isikhathi sika Dr. Mkhulu, ngiyazi ukuthi ngihamba nini. Ama-date ami ayasondela ukuthi ngihambe ngiyosebenzela ekhaya lapho engalanda khona amandla. Lokho akungithusi, ningangikhaleli, ningangidonetheli, ngiright ngenemali yami, akuna stress, izingane zami ziyosala zidla kahle, akukho eziyoswela ngako. Imina engathatha i-contract. Wena mbukeli weMpuma Kapa angikunikezi into ene-contract. Okwakho nje ngikwakhela same time la uphume so right, uhambe uyothenga lapha ubone ukuthi lento engikwakhela yona ayithengi yini kuphela tu. Lento ngiyakha la ekhaya lami, isecret yami le ngahamba ngayithola, ngayilandela, ngahamba ngayithola izinto engangizifuna. Phela bese ngikholwe kakhulu mina bese ngithandaza iminyaka so lento zami zingakhanyi, kungalungi, kungahambi kahle. Nganele ukuphuma nje kulomdlalo lo zakhanya into zami. Akekho umuntu okwazi ukusukumisa umuntu kwi-wheelchair angathwalanga. Akekho umuntu okwazi ukubona igama lomuntu nesibongo sakhe angathwalanga. Wonke umuntu okwazi ukubona imfihlakalo yomunye umuntu uthwele, uhamba nalento esemadlebeni ebizwa kuthiwa izizwe. Ngifaka la ekhaya leyo nto, noma ngabe ufuna ukuba umprofeti, noma ngabe ufuna ukuba umthandazi, noma ngabe ufuna ukuba umfundisi okwazi ukubiza i-cellphone number yomuntu, ifakwa yimi la ekhaya. Ngiyifake emadlebeni kuwena, ngikufake yona, uhambe ubone inkinga zabantu. Babukele eMpuma Kapa, nazi inamba zika Dr. Mkhulu zivela ku screen. Uma ngabe kwenzeka ukuthi udinga ungifonela, uzofonela mina, uze kimi esigodlweni sami kwaMhlabi yalingana la ngihleli khona, sihlale phansi, senze lo msebenzi, ngikubonise le mfihlo. Lo msebenzi sengiwenza la ekhaya, wena sewuphuma la ekhaya right, wena olandele into yakho sewuphuma la ekhaya right. Ama-result uwabona same time la ekhaya. Angisakhulumi ngokuthi ama-result uzowabona sowufike kuphi. Ama-result uwabona same time. Ukuphuma kwakho nje endumbeni yami, ngiye ngithi vula isikhwama sakho ubone kunani phakathi, ube sewuhleka wedwa. Abanye bayawachokheka umuntu naku sowuwile phansi, sowusenzela umsebenzi manje, sokufuneka manje simthele ngamanzi. No. Ningapothuka lento ngiyenza same time ebaleni. Angisebenzi ngenyoka, angisebenzi ngegazi, akufi umuntu la ekhaya. Isithwalo segazi siyingozi. Isithwalo segazi sibonakala ngokuthi njalo umuntu uyafelwa, njalo umuntu uyahlaba yena, njalo umuntu unamaphathi uyacelebrate. Leyo nyanga eyenza leyo nto leyo isebenza ngezilwane. Ayihlabeli nina niyi-community, ihlabela nezilwane zayo ukuthi zidle phela, zikhona ukukhotha igazi. Mina lokho la ekhaya kudla ushukela. Mashilami ngamfundisa ukuthi adla ushukela, adla ubisi, athanda amasi. Uyawathanda amasi, uthanda lokuthiwa isibhakela amasi akhona. Ujabula kabi uma ngithenga wona nje, ujabula kabi. Ubona kuza kugijima, angisho ukuthi awu.
jabula kabi, ukhululekile, uhlale ukhululeka kakhulu uma kunoshukela ekhaya. Uma kunoshukela namasi nobisi, number 1. Uma kwenzeka ufuna ukufonela uDr Mkhulu, nazi inamba ivala kwescreen, uzofonela mina uze kimi ekhaya. Uyena umbelambelana lo, sikhova salamba sadla amehlaso, ugobela wezinyanga, umthakathi owaziwayo, umphathi wazo zonke izinyanga zase-KZN, zase-Afrika ngendima yokuloya. Uma ngabe ukuthi uyangidinga, uyayifuna lento, fonela mina. Uqaphele indaba kaFacebook, social network. Uma uthola nje umuntu okhuluma naye ku-Facebook nokhuluma naye ku-WhatsApp, Dr Mkhulu akanasikhathi so-WhatsApp, indlela engibhizi ngayo, ngihlale ngibhizi ngiphakela lezi zinto zami okuyizona ezingisebenzelayo nezinginikeza imali. Ningifonele, ningafaki imali koPep, ningafaki imali koShoprite. Kunabantu abazenza mina uza kimi ekhaya, sihlale phansi, ungibone, ngikwakhele lento uyibhekile la live, ngiyakhe lento, ngibe sengithi-ke vula lesikhwama sakho manje, usivule ungitshela ukuthi uboneni. Kwimpuma Kapa TV siyophinde sibonane futhi siyophinde sikhulume kokuzayo. Uma ngabe ukuthi ulama iThuna, ulama umuntu owashona, fonela mina nazi inamba ngikulungisele. Uma ukuthi wachithekelwa isisu, abantwana bakho yababona obazela abaphumeleli, kunesisu esachitheka, ifirstborn yakho yadlula emhlabeni ngendlela engaqondanga, fonela uDr Mkhulu uze kimi sihlale phansi. Kwimpuma Kapa TV channel 260, uDr Mkhulu uyavalelisa. Ngithi siyobonana futhi.